أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Lahu al-asmaul husna. Allah unamagama akhe amahle abizwa ngawo. Allahu Akbar. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Amanye amagama ka Allah layo abizwa ngawo. Kwenye verse ya Qur'an Allah uthini walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allah unamagama akhe amahle mbize ngawo. Khuluma no Allah ngawo lawo magama lawo. Cela ku Allah ngawo lawo magama lawo. Allahu Akbar. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, or is reported to have said, ngoba ngangekho, is reported to have said, kuthiwa wathi, uma ulapha kusujud, uma ngabe usebenzise lamagama la ka Allah, ayikho into ozoyicela ku Allah ungayitholi. Allahu Akbar. Athini lawo magama lawo? Ya Razzaqul Fattah. O Allah, wena ovula yonke imimango, wena owondla yonke into. Yini ongayicelanga kumdali mangabe ususho njalo kuye? Allahu Akbar. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaAllah. Allahu Akbar. Ku verse 18, same surah Taha, surah number 20 of the Holy Quran. Ku verse 18, Allah says, Innani, sorry, not 18, 14. Innani, ngempela mina Allah uyakutshela ukuthi yena ubani. Innani, ana Allah, I am Allah, not mina, njoba ngizikhomba cha. Allah says, I am Allah. La ilaha illa. Akekho onelungelo lokukhonzwa illa ana, ngaphandle kwami. Allahu Akbar. Fa'budni, khonza mina ngedwa, khonza mina ngedwa. Wa aqimis salah, bese uyakhuleka lidhikri, ukuthi ube nani nobudlelwano nami. Uhlangane ukhumbule mina. Umthandazo ufana nezikiri. Mawuthandaza ufana nokuthi ukhumbule umdali wakho. Yingakho kuthiwa mawuyimuslim ungazenza zonke, kodwa mawungathandazi uphumile kuIslam. Ungazenza zonke into eziphuma endleleni. Ungafeba, udayise ngomzimba, ulale namantombazana inqwaba, uzenze zonke, uphuze utshwala, untshontshe, wenzeni, kodwa mawungathandazi. Umprofeti uthi ufana nani? Ufana nomzimba onganakhanda. You are like an headless body. Umehluko between imuslim nomuntu ongasimuslim umthandazo. So wena mawungathandazi uzibizelani ngemuslim ungathandazi? Allahu Akbar. Allah asivule amehlo, asivule ingqondo, asidonze, asiholele endleleni eqondile. Ihdina ila siratal mustaqim. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.